bese manje social abosisa abadala abafuna thina yabo istamina siyafunguza vele izinto sazenzela bo no mommy can I no daddy can I. Sure bafethu, this is a boy Makatani, the new age Pantsula 357 Cliff Rikivore. Ngihleli namajita la eBramu, ngifuna ukwahlaba nje ngama question nyana amnandi mhlawumbe nawo bazojabula ngoba lento izobavula ingqondo. Sure bafethu, ni grand? Yeah, sure, come back. Mnandi bali. Igama lakho mfethu? Mthando. Thando. Okay, Thando. Uhloni. Okay, hloza. Sure bafethu, kahle ingihamba ngibuza abantu ama question yabo. Obvious ngiyazi ukuthi mhlawumbe nani ngabantu besitoko nabantu beyimedi. So question engiyibuzayo namhlanje ukuthi why is it that imedi masikhula zifuna abantu abagrodi uyangithola, and then manje that we are grown bafuna ingcosi ezincane, you understand, in the context ukuthi wena maybe mawusesigela e-primary or high school bokunemedi boyifuna ikwala etime mina ngifuna ubhuti wakho mfethu angifuni wena, but all of a sudden nawe manje sewusema college use-university mawucala uthi uthola bona labantu abagrodi bathi bancanywa wena, you understand. So why do you think is that happening? Vele mina from side in high school ngithola ngasho ukuthi bafunela experience yabo. Sure. Bafunela experience nomuntu ogweda abone ngcono. Sure. Bese manje social abosisa abadala abafuna thina yabo istamina siyafunguza vele Sure. Anyakuza wena uthema uthi Lezi ezincane. Hayi kabi maka ngathi bafuna like someone like ubababo. Sure. Ngiyangithola. Sure, so obviously bafuna lezi ezindala experience cede ngisho kanjalo. Bese mawumdala angazi abomama vele bafuna experience, bafuna energy yonke into. Hayi stamina nje, bese stamina nje ukuthi abe young ngiyangithola. Sure, hamba kanjalo. okay bafethu ngiyayiswitcha manje le guidance le. Umuntu odate nayo no minutes nachoko so wena niyalingana ugrodi kuye ugwethu nga 2 years. Wafira wena jam Yamna 19. so ugrodi kuye wena Mina ngifodi. hayi fira hayi ngamajita grand bafethu. So manje ngiyayiswitcha futhi question kahle bafethu manje do you have ama secret lovers? Ngiyazi ukuthi maybe vele ngidate bona labantu labo, but do you have secret lovers abantu enihlekisana nabo esayidini? Is it an open relationship ukuthi vele yena uyayenza lento leyo or niyayenza no2 or wena uweceleni nje uyishayela esayidini ukuthini hayi lento mina ngizoyichuna esayidini lami yena angiyeka cafa? Vele mina no ngasho ukuthi hayi ama secret lover ngiqedile ngabo yabo. Sure. Awushashayi? Awukushasha. Angawarinyeka ibone le guidance. Awukushasha yabo. Vele ukumthola ngamthola yabo. Maka no sengifuna ukuthi endlini mfethu endlini bangicava ngomuntu ochange abogela njalo. Oh kushuthi wena uyamosha wena. Uyangithola ayibangikhathele ukuthi endlini bathiyo next 3 months awanda ubani. Sure. Ama sengifuna into serious mfethu yabo ukuthi endlini nabo bambone ukuthi hayi no untwana saka relaxile. Sure. Wena uthiyam? Konje question futhi angizwanga. Ngithi do you have a secret love? Angithi uyasho ukuthi nomuntu una 19. So do you have a secret love eceleni nje umuntu angazi ngaye yena ukuthi hayi mina nalo muntu siyaspinara mara yena akazi umuntu wakho nje straight ime? Mina secret love akukhona ngazi nawe nonamaka smart. Mina manga nginayo. Bona ichile nithi. No obviously khona secret love. Sure. Ukelo wami akazi ukuthi bakhona 9 next. Maka u-secret love uyazi ukuthi uyimeni khona. Yeah, umeni ukhona so angapush kakhulu ukuthi hey relationship angifuni. Vele bafethu vele yiwo lama question bengifuna ukunibuza wona. So bafethu ngicela nibe ni grand, nyazi it's exam time nebhaleni grand yonke into yenu ichune grand. Stay blessed bafethu. Thank you bafethu. Hola.